uyabona nalabantu abasiphethe laba laphana hayi bayafana nje ney'gebengu zala eThekwini ey'gqoka kahle ukuthi uyabheka umuntu kanti uzokubamba inkunzi. The public system le ayife nje iphele indaba yayo. Sanibona. Ngithi angiqondise-ke inkulumo yami namhlanje mhlambe nike niyibuza ukuthi lo mlisa lo mayekhuluma ngesitha usuke ekhuluma ngasiphi isitha. Mangikhuluma ngesitha kahle kahle lana ngisuke ngikhuluma ngo-Oppenheimer laba ngikhulume nango-Rupert, uyabona labantu laba engibabalayo manje yibo abaphethe lo mkhakha lona, uyabona. So iningizimu nje iphethwe iy'gebengu kahle kahle, iy'gebengu ey'gqoka kahle, ey'gqoka obhothayi bese zivela njengabantu abazosiza, uyabona. I-South Africa iy'khampani, uyabona, i-South Africa iy'khampani then-ke bonke-ke la ma-political parties and mangithi wonke ngwabala wonke, hhayi ngoba nakhu khona ongcono noma kanjani. Bonke mabefika bafika ne-system eyodwa ukuthi inhlupheko nosizi lwabantu lulekelela bona ukuthi bathole amandla ukuba sembusweni. Engifuna ukunazisa kona ukuthi thina singabantu abaphila emphakathini singohulumeni ngokwethu sizimele nje sodwa. Laba esithi basiphethe bona nje bayiy'gebengu. So ngakho-ke thina sinamandla ukuthi sibanikeze ubukhosi, no, hhayi ubukhosi. Sinamandla ukuthi sibanikeze umbuso ukuthi babuse nayo yonke le nto, futhi sinamandla ukuthi sibacekele phansi uma sebengasenzeli kahle. Uma-ke sesiqala sesibona ukuthi yonke into ayihambi kahle, kuhlezi kuzoba khona into ezovela, ama-funding, kuphuma ama-increase ko-350 nani zonke lezi zinto lezi, uyabona. Ngakho-ke njengoba bese ngishilo, i-South Africa iy'khampani, ama-political parties wonke angabasebenzi, bese-ke thina-ke sisiza ama-political parties ukuthi abe namandla. Uma enamandla bese kwazi ukuthi ahambise zonke lezi zinto lezi ayihambisayo la ezweni, sikhuluma ngey'dakamizwa, lonke uhlobo lwesidakamizwa bayasazi. Yindaba ningakaze niyibuze ukuthi okay, yize-ke noma phela sebasifundisa ukuthi singanaki, phecelezi ignorant. Ngale ndlela leyo ukuthi asikaze siyibuze ukuthi bayithathaphi le mali le abaqhamuka sebenayo nje. Okusho khona ukuthi kunalaba abakhokhayo abangaziwe, phecelezi private investors. Laba sebefika nabo sebefika nama-demands, sebefika nama-policies, uyabona zonke lezi zinto lezi kahle kahle kufana nomshado. Uma sebefika nje bayashada, emshadweni kunezinto abazoyithola, kunezinto abangeke bayithole, uyabona. Ngakho-ke thina nje singabantu siyilabantu laba aba-useless, uyabona. Thina nje sinikeza amandla ama-political parties ukuthi aphathe uma esebusa bese-ke enza yonke-ke lento abayenzayo lena, uyabona. Kona akumnandi ukuthi sesiyabona manje konke lokhu kuyenzeka ngenxa yokuthi sonke singabantu singanaki, futhi uma kushaye u-2029 sisadla nhlamvana, kuyomele sibonge emadlozini, sibonge namathonga lapho, nibonge amathonga emakini, amadlozi asemakini, uyabona. Ngoba nje nango-2026 njengoba kuvotwa nje futhi yabona nje zonke lezi zinto lezi. Ngakho-ke umuntu osuke kwipolitiki uyabonakala nje nangasendaweni la ekhona ukuthi hhayi uyabona-ke lo ungala kwipolitiki, uyabona. Kodwa-ke angilwi namuntu, ngiyaveza nje amazwi, uvo lwami, uyayibona leyo nto leyo. Umuntu onsundu ngokwebala umuntu ohlezi ongohlukumeziwe ngaso sonke isikhathi, phecelezi who's always victimized, uyabona. Masithatha ukubheka umbuso lo esawuthola ngo-94 kwakuwumbuso mbumbulu, ngoba
uma nje uthatha ukubheka abantu abavela kakhulu Nelson Mandela, Cyril Ramaphosa, Jacob Zuma, uyabona ibona abantu labo abebese bekhathele base bekhetha ukunikela ngabantu ukuze phela sebelwile kwanele phela manje. So ngakho ke sekumele ke bathole imali manje ngakho ngoba uhulumeni obengenile la ubenesigameko nje sakhe yedwa. Bonke mabehamba bahambisana nezigebengu, kuhlezi kunobugebengu obuzoba khona ngoba mawuthatha ukubheka manje siyiningizimu akukho la siye khona sisamile nje namanje nje simile nje asiyindawo siyimoto engayi indawo. Ngakho ke singabantu ithina abantu esizosiza ukuthi ke le ndawo lena ithuthuke, singabantu sihambe siye phambili ngoba lento le abayenzile ukuthi basidayisele ivoti imbumbulu. Ivoti lalingeke lisenzele lutho, amalungelo ayengeke asenzele lutho ngoba imvume sasinayo, imvume futhi sisanayo namanje ukuthi singabantu siyasaba ukuyisebenzisa. Asikwazi ukuthi singabantu singasaba abantu abawu 7 million, sisabe nje icontinent engaka. Ngani? Usaba umuntu ongakwazi ngisho ukuyivikela yena uqobo lwakhe, ukuze ayivikele kumele athole abanye abantu. Bese kuthiwa singabantu abansundu siyathakatha. Yebo, mawukuthi siyathakatha okusho ukuthi kuthakathwe thina kakhulu ngoba sinakho konke kodwa manje ukwenza akufiki. Sishawe nje futhi ngalo muntu lo mkhulu wokuthothobala nje. Uyabona nalabantu abasiphethe laba laphana bayafana nje nezigebengu zala eThekwini ezigqoka kahle ukuthi uyabheka umuntu kanti uzokubamba inkunzi. Awuphume lo mbuso lona bafowethu. Republic system must fall. Republic system le ayife nje iphele indaba yayo ngoba ayinamvuzo, ayinayo inqubekela phambili. Okunalokho iyagqilaza nje kuphela, eyabagqilazi ngoba uzubona nje ukuthi bayenze isiqiniseko sokuthi umuntu onsundu bamfaka ngaphansi kwencindezi ngalendlela le eyokuthi akaziboni ephuma noma akaziboni esisiza kulento. Yabona masihlala nje kule mjondolo lesihlala kuyona, ama concentration camp lawo esihlala kuwona Makhehla neNdlovukazi kuyingxenye ye-company nayo leyo, kuyingxenye ye-movement yokuthi asibagcine ngaphansi kwencindezi. Uma behlezi bebalisa njalo baphakela thina ngokomoya, uyabona. Mawuvuka uvuka nje ukhathazekile, isikhathi oyongena ngaso late, mawuvuka weqa itamkoko, uhamba nje kunuka into yangasese. Uyabona nje yonke into yenziwa, yonke into inesigaba sayo ngoba bokuqala bafika nodlame, abesibili mabefika bafika nokuzodidisa abantu, bese ukuthi laba abakhona manje bafika ngenkolo. Hayi-ke eyenkolo asizukuyikhuluma namhlanje, sizoyikhuluma ngolunye usuku. Kodwa nje bafowethu, imbumbulu ibukeni ngalawa wena amehlo, ningaze nitshelwe ngoba phela manje sebesiqambela amanga kwanele. Asivukeni Makhehla, nani Ndlovukazi, asivukeni. Bengithi-ke angicaciseke zonke lezi zinto lezi ezikanjalo ukuthi mangisuke ngikhuluma ngesetha ngisuke ngikhuluma ngobani. Ngiyacabanga ukuthi lamagama lawa amagama enike niwezwe abenokuvela nje. Igama leli ngenze ukuthi igama usulizwe kaningi kodwa wazi ukuthi ubani. Ngakho-ke thatha leli thuba leli ukuthi-ke uhambe-ke uyozenzela wena ucwaningo, ubabheke labantu yize noma mawufika ocwaningeni lakho kunezinto ezingeke zivele zonke ngenxa yokuthi phela kumele kube nezinto eningayiboni, kunezinto ekumele thina singayiboni. Ngakho-ke
vukani bese ke niyafunda nenze nethi makwenzakala izinto kunina nisuke nizazi ukuthi kunjani.